Sanibonani emakhaya ngamakhala lapho nilalele khona. Leli phimbo elinibingelelayo uKhanyisile intombi yaManyanda. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami le-YouTube. Ngicela ningisapothe ngandlela ukuthi ni-like ni-comment ebese na-subscribe kulona leli khasi ukuze lizokhula nani niphinde nithole esihamba phambili njalo nize ningaphuthelwa. UDr John Chifhlophe oqokwe njengelunga le-MK umongameli we-MK Party. Apparently uKhumalo ngalana akavunyelwanga ukuyofunga eParliament izifungo zakhe njengelunga lomkhonto wesizwe. Owayengumongameli noma ngingathi owayethi yena ungumongameli weqembu lomkhonto wesizwe ubefuna ukungena ngenkani eParliament. uJabulani Khumalo zimkhalele ngoba nezincwadi bekade lokhu ezifaka enkantolo efuna ukulwisana noMnumzane uJacob Zuma. Akukhona esisodwa esiphumelele ngoba nalesi sokugcina sifakile eParliament unqatshelwe kusona. Kuthiwa akekho ohlwini labantu abazofunga eParliament, akekho ohlwini lamalunga omkhonto wesizwe. Kunzima kakhulu kumfoka Khumalo, nokho akakhathali ngoba silokhu simbona nje elokhu ephindela enkantolo, silokhu simbona engapheli amandla. Kodwa manje ngathi usegadla ezephuka njengoba enqatsheliwe ngisho sebeyofunga enkantolo. Lokhu kucace bha ukuthi ngempela ukhishiwe kuleli qembu. Asihlangane ku-comment section ukuze ngizokwazi ukuthi ngicabanga ngalolu daba. eyaManyanda intokazi ithi nibe nosuku oluhle.